Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma unombuzo sicela ubuze kwi-comment sizokwazi sikwenzele yakho ividiyo ngokushesha, sibuye nje nayo qathatha sizoyiphosta la ephejini lethu. Uyakwazi-ke futhi ukuthi usibhalele lapha ku-Facebook sichaza amaphupho, usibhalele ku-TikTok sichaza amaphupho. Namuhla sizokhuluma ngokuphupha undiza, undiza nje impela undizela phezulu, undizela emoyeni. Abaningi-ke baye benokudideka ukuthi leli phupho libe ukuthini. Kodwa ngicela ukuthi usubscribe ngaphambi kokuba-ke uqhubeke. Kuhlukahlukene nokuphupha undiza. Ukuphupha undiza-ke kungenzeka uphupha undiza kungonakele lutho nje. Kusuke kukuhle ku-right-ke lokho. Kusho ukuthi-ke unamandla amakhulu. Kungenzeka ukuthi unamandla onganakile okumele uwasebenzise okanye kunesiphiwo osiphiwe abantu abadala wena ongasisebenzisi ongazi. Lana-ke sikhuluma ngamandla emfihlakalo. Unamandla onawo ongawazi, hlampe unesiphiwo sokukhulekela abantu, isiphiwo samabhizinisi. Unamandla nje, kumele usukume uthole lokho onakho ukusebenzisa ngoba kwesinye isikhathi abantu abadala baba nolaka. Ngoba kunamandla wena ophathiswe wona kodwa awufuni ukuthi uwasebenzise. Isikhathi esiningi-ke abantu bephupha bendiza, kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuphe ubaleka. Uthole ukuthi uphupha undiza kodwa ekundizeni kwakho ubalekela izinja. Noma ubalekela abantu bafuna ukukubamba, noma ubalekela abantu bafuna ukukushaya. Kuyenzeka futhi-ke uphuphe wesukelwa iy'lwane ezifana nezinja, iy'nkomo kanye nezinye izinhlobo zey'lwane. Yabo? Undize weqa amawa konke nje izinto nawe ocabangayo ukuthi le nto ngeke ngiyenze le. Lokho kusuke kukhombisa ukuthi kukhona amandla onawo okunqoba empilweni, unamandla amakhulu wena. Wenza izinto ey'ngamangaza abantu. Yabo? Kwesinye isikhathi-ke uma kuwukuthi kuyenzeka uthole ukuthi uney'nkinga zempilo kusuke kumele usukume ubhekane nazo ngoba wena unamandla. Konke okwenzayo kuzokwenzeka, kuzolunga futhi. Uma unombuzo sicela ubuze-ke kwinombolo ebhaliwe, ubuze emaphejini ethu uzoyithola nje ngokushesha impendulo. Ikhona incwadi yamaphupho ewu-R400, ikhona insipho yobulongwe ewu-R100. Iyasiza ukugeza idlozi, ukuvula iy'nhlanhla, ukuvula amaphupho, uthandeke, ecacisa amaphupho, eqeda amaphupho amabi. Usungasithola-ke nawe kwinamba ebhaliwe. Namanye-ke ama-products amaningi asiza kuy'chitho, ney'nhlahla, ukugembula, umuthi wey'ntombi, ukukhulisa induku. Kuningi okukhona. Okwakho ukuthatha inamba le ebhaliwe usithinte ngokushesha.